Ngiyaqala ukufunda bazalwane. Uthe emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Haleluya. Umama uthula ungenile wathi Eloyi Eloyi haleluya. Manje lithi izwi lenkosi emveni-ke kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Haleluya. UJesu mayethi womile inxa yenhlungu eqaliwe ukushawa, eqaliwe ukuzwisa ubuhlungu. Uyichazile umzalwane ukuthi isaswebhu sasingena kanjani. Haleluya. Ubabugwala uyichazile wathi kwakushawa kuqephuka inyama, mhlawumbe nalesi saswebhu sasinento esameva. Haleluya. Lana uthi womile uJesu wethu. Haleluya. Umthetheleli wethu owasithwalela amacala, owayengonanga. Haleluya. Wasusa ihlazo kithi. Haleluya. Okwethu ukuthi masikholwe egameni lakhe, ngoba igama likaJehova lingumbhoshongo ophakemeyo, obalekela kulo uyalondeka. Negazi likaJesu laba namandla empilweni yethu. Igazi likaJesu isosha lamgwazayo, kwavuleka iso lingazange lize libone. Laba namandla igazi likaJesu. Uthi u-29 kwabe kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uvinika khona, bachoma ilula ligcwele uvinika othini lwehisopi, baliyisa emlonyeni wakhe. Haleluya. Mayiseshilo ukuthi womile. Haleluya. Kuthiwa kwakukhona uvinika owawukhona. Haleluya. Waphuzisa wona uJesu phezu kwenhlungu ezwa into ebabayo. Haleluya. Ngoba sasesifikile isikhathi sakhe sokuthi afe, afele izono zethu. Uma ufunda u-30, haleluya, ngithanda u-30 kakhulu. Haleluya. Wathi ukuba uJesu ewamukele uvinika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Haleluya. Wagebisa ikhanda wafa uJesu, efengenzanga lutho, efengonanga, ngenxa kwakufanele ukuthi kutholakale ozosifela. Haleluya. Ngoba yithi laba, haleluya, abafelwa inkosi yamakhosi. Ingakho silapha sizokhuleka egameni likaJesu, ngoba igama likaJesu liphakeme, lafeza inkonzo yokuya endlini engcwele ngcwele, lenza umsebenzi empilweni zethu. Ingakho sihlangene kanjena, sithi khona imvane yahlatshwa ngenxa yethu, eyabonwa amaJuda ilenge Calvary. Sisho uJesu inkosi yamakhosi. Haleluya. Eyafingonanga. Haleluya. Eyenza ukuthi siyele kuNkulunkulu, sibizele igama elithi Jesu, sicelele ngisho intethelelo kuNkulunkulu uma sesonile kakhulu. Haleluya. Size kuye ney'nkathazo zethu. Uthi zaninika imini nonke enikhatheleyo nenisindayo, mina ngizoniphumuza. Haleluya. Inkosi yokusibusiso. Baba siyabonga, yebo.